Ubusuku buyangehlula. Nami ke ngizokwehlula ubuthongo ngikhokhise ngezinyane lonyisi. Ngizogoloza ukugoba amadlangala. Amaphupho amabi ngiwancishe ithuba lokungivakashela. Ngizophambanisa. Ngizophila kulelwe ngilale kubhekiwe ngizoshisha indalo ngizozikhandela yami imvelo. Ngizoba nenyanga yami yasemini ngizoba nelanga lami lasekuseni. Sithombe sami semizwa usungaze ungikhathe kangaka nomunyu phakathi nobusuku. Ubungizwe ngithini? Wamxosha ngempela unonjabulo egunjini lakhe lemcabango. Akasafuni nokubuya ekhaya sengihlale ngimbone ehamba ekudeni ehamba nabanye abafana uma ngiqhamuka uyasifihla ngimbona ngokumamatheka kanye nokutakadula kubo ukuthi uhamba nabo. Baba uNhlupheko, umzimba wami awuselona ikhaya. Sekuyinxiwa lembuya kanye namathanga angahlanzi. Emagumbini amane omzimba wami lilodwa elisanethemba. Unkani kuphela osabambelele. Pho kungani lo mfula ubukeke njengentaba? Amehlo aphuza amanzi sakwathimisa. Intulo ithelela unwabu ngobuhlakani. Umhlathi ugolosa ugaya ubuza ukuthi begaywa ngamuphi ekuqaleni. Kwaguqulwa inzondo kwayakaza uthando lwanekwa luzokoma sizoliqhoka. Ebese sithatha izithombe ezintsha kulokhu sizosithatha sakwangana simamatheka inhlinini izophelelwa umsebenzi emhlweni. Baba uNhlupheko, umzimba wami ukhandwe ngodongo. Lempilo esiyiphilayo ikhandwe ngamakhasi. Ngokuhlukana kwawo ngokushintsha kwezimo zempilo amakhasi maningi ayahlukana ekhasini lokuqala. Akukho lutho kuthulekile komile kunesizulu. Ekhasini lesibili kukhona konke ekufanele ngabe sikuthole ekhasini lokuqala. Aqhubeke amakhasi ngokushintsha kwezimo zempilo kuphenqa amakhasi ekhasini eliphakathi nendawo. Ngibona isimanga, ngibona amaqonsi egazi kanjani enganekhasini lokuqala bebengekho abantu. Kungenzeka yini ukuthi bazalwe endleleni bahamba ngokushintsha kwesigaba zempilo amakhasi eqhubeka bafike ekhasini eliphakathi nendawo balimala? Aqhubeke amakhasi. Uma ngifika ekhasini lokugcina kuthulekile komile abekho abantu kunesizungu. Kuyaqaqa amagwala awafikanga egcineni aphelele endleleni. Uma ngithula ngilalela kahle ngizwa umsindo wabantu bayakhuluma, bayaxoxa, bayaxabana, bayaqula, bayakhala. Okungikhombisa izigi zokuthi kunabantu abasendleleni baba besela ukuthi baze bafinyelele egcineni bengaphenduka amagwala baphelele endleleni. Into enzima ngamakhasi nekhasi saphansi okomntwana ukuthi seqe amakhasi ebezosinikeza amandla ukuze sizokwazi ukubhekana namakhasi. Ibuhlungu indaba yamakhasi ngoba sinokushiya amanye amakhasi engavaliwe siphuthumela amakhasi aphambili.